umkabateli akathi uma sengiyona yini kodwa ke usuyongixolela mina ngizosho lento owathi uyifu usibhalele Mangcobo ngendlela asibhalela ngabo umkabateli usho bathi kanje kulokhu khalo kanje lesimo lesingokuthi ngesalungisela ngoba vele uyasho ukuthi nangu mfowabo unkosikazi kamfowabo omncane kuthiwa vele usayithwele yabona ke lento enenzayo isalungiseka manje ngicela ningiphumeleni ngeke isalungiseka lento sithe indaba ungenza isilimo ngiyakubuza sewathula manje indaba ungenza isilimo njengoba ngichazile nje sisifana ukuthi ngizomgana ubaba lo ngoba ngiyayibona ifamily yakhe ukuthi iyani angeke ngikwazi ukugana lapha engihlala khona ngoba abantu bakhona basebenza ayekho osebenzayo and futhi inhliziyo yayiphakela ngiyamthanda nami uthanda umshonali wami sithe Angizobe ngicela ukuyixazulula le ngoba echaza nje ukuthi lapha eMzansi kubaba omncane Masuluphinde into eyodwa ngifuna khona ngizwa kahle Mangcobo amapholo kwamuhle wami ngiyakucela into okunye nje kade nahlala noFeni ngizwana nikhanya ndawonye ngiyangibona into engaqale ibe yinhle futhi niqale ngokufundana indaba engasezi la kwami kahle sokunesikhathi engasezi la ekhaya isikhathi eside ake sele kwasho indoda yakhe akabeki la kanti indoda naye ibuye ihlala naye. Alright, Ningizimu Afrika wezonke indawo la kufanele iphimbo ngalesi sikhathi. Igama lami nguNhlanhla bathi uShakes umshekesheke. Intombi yamjaha ngoba ifuna leyo mpahla. Silana ke namhlanje ke la sibhalwe khona ubaba umgabadeli ngaphansi kohlelo lakho la sikakhulu besithi khona impilo yesithembu. La udaba esikhuluma ngalo namhlanje basisuka nje siyakhona njengamanje. Ubaba lapha umgabadeli uyasho ukuthi unonkosikazi wakhe akashadene naye. Kodwa manje kunenkinga ukuthi unkosikazi kamfowabo omncane ozalwa umncane wakhe wadlula emhlabeni. So usefuna ukungena. Kodwa ke asithole konke lokho masifika khona. Make sure ukuthi uyasubscribe lapha ku YouTube MKDN podcast kamnandi kanjani. Yebo umkabadeli usibhaleleke namhlanje uhleleni uthe asize la ekhaya kunodaba yofuna ukuxazulula. Yebo. Ngibingelele uhleleni ngibhalelelo. Yeah. Lana ngibhalele ngenkinga engibe nayo engathini ukuthi kodwa le nkinga enginayo kunomfazi amfethu wababa omncane uzashona mfethu wababa omncane so ekutheni ukushona kwakhe lapha wababa omncane ngabona ukuthi kufanele ivuse umuzi wababa omncane ngoba abafethu wababa omncane abasekho and ukhona umakoti kamfethu so umakoti kamfethu ngikhulumile naye ngozothando sazwana manje osokusele uMangcobo besingakamtsheli naye kodwa phela ngibone ngathi asiphelele ubuye mhlawumbe uMangcobo uMangcobo ukhona ngambiza umbizi mhlawumbe khona naye mhlawumbe sesiyameke ngakhona sesikhulume ngale yena Mangcobo yebo dad uyeke lo Mangcobo sawona mawunjani kodwa uyaphila ngiyaphila njani siyaphila nathi sabona nawe senjani ngiyaphila wena ngiyaphila mina igama lami nguNhlanhla kwabantu Sibongo phuma ngaphansi uhlelo ubhala kuthiwa impilo yesithembu so ubaba umgabadeli uke wasibhalela wathi asize bathole ekhaya ukuthi kunodaba nje nifanele likhulume nifanele libe nesixazululo kodwa manje ubesaba ukuthi nixoxisane naye kodwa ngoba nangu khona ke la baba nangu uma wekhaya mhlawumbe sesingaqala lo daba ukuthi uzibhalele ngayo Mangcobo la ngibhalele uhlelo lolu libona la ekhaya kulibhalelwa wami ihlelo ithena ngoba baba uhlelo lwazi uxazulula inkinga leli ngifuna ukuthi ichazele kona ngubona ngosise khona Mangcobo ngibhalele uhlelo ngoba lana umfazi wamfethu lo kababa omncane ngamazi usilo usanda kushona phela unyaka seshonile ngamazi ngithi so sesinomdlelwane nabo ngithe angizocela la kuwena ngihamba naye nabafethu laba Mangcobo ngoba ngicazela ukuthi umfazi kamfethu lo kababa omncane lo wasashona uSifamandla sibe sesinobudlelwane naye engesibe naso sesikhathi mhlambe sinyanga ziyisithupha kunobudlelwane nabo so ngoba ngibize icrew le ngithi ayibe khona sizokwazi ukuthi ngibekele kahle ubudlelwane bami naye ubudlelwane bani lo Mangcobo lana ngibona ukuthi lapha emzini kababa omncane inkinga ikhona ngoba abafethu abakhona lapha uyababona nawe manje ngifuna ukuvusa umuzi wakababa omncane ngoba umuzi owodwa uvusa nje la ngokuthi ngisasho ukuthi
abe isembu sala ekhaya naye. Kade Abomnakweni. kade ngayibona lento nosawusabuyila ekhaya. Qhubekalani? Mangcobo bengengikwazi ukutshela ngoba usithe ubesale esemadexon. Ngoba seyikhumulileke imzila sengithe asihlangane nawe uthi ngize naye la sizokutshela. Yilo lo daba nje Mangcobo. Kahle nini nosithe Masulu Gwegwesa ngithi nini nosithe. Ngoba ngisho nje ukuthi sasathandana Mangcobo naye ngicela kumele umfazi wesibili la kwena sizocela nje la kwena Mangcobo. Ngeke ngivumele ukuthi nithandane. Ngaliphi kodwa Mangcobo? Indaba ngisanelisi yini ukuthi uyanganelisa Mangcobo ebekubalekayo umuzwa kabo bomncane lapha ngoba ngiyabona ukuthi uyaphela indaba engangena abafowabo babo wakhe. Yile nto engiyichazayo Mangcobo. Ngoba wabona labafana babomncane banjani. Bayiphuphele nje banje utshwala abasebenzi. Baziphuphele kade ngayibona lento enosithe ukuthi ngiyenza isilimo. Awusabuyile endlini ulalaphi kanti? Mangcobo ngihlezi ngikhona nje la ekhaya. Wena sise wagcina nini ukuza la? La ekhaya. Ayisengidala sengiminyaka yonke. Iyona ke nje Mangcobo uyathi uchaza ngisenje ngizochaza lokho. Ngeke ngivume leyo. Mama kodwa ngiwendlela asibhalele ngayo ngokusho uyasho ukuthi nene ngoba nangu lo usithini ehlala lapha enzansi uyasho lapha enzansi la ehlala khona uyabona ukuthi ngarathi masithiwa kuba uyena umuntu elothi mhlambe ngakwazi ukuthi boba uma wasekhaya boma mncane. Vele kade baqalana la le ndoda isabu. Kanti akuyona into eqala manje bathi phela njengoba sibhalela ubethi uyasaba nje ukuthi ekutshela ingakho ubengasabuyi la endlini. Mangcobo ikona washona nje umkhonyana lo akasabuyi. Mangcobo ikona ke sithe asize sokutshela la singalokho esicashisela ukuze ngihambe futhi ngiyothatha kubona ngeke akangena abafowabo babo kwakhe. Mangcobo kuba ngithatha Mangcobo ngoba ngichaza ukuthi mina ngisakunelisini uzongena ose uyangenelisa impela Mangcobo mina ngibalekela umuzi lapha kabo bomncane ubalekela abafowabo bangeni ngani Mangcobo iyangijulukisa le ndaba ikujulukisa uzosisusa ke lethawu kodwa Mangcobo ngendlela esikhuluma ngayo ngendlela achaza ngayo baba uyasho ukuthi nene hayi ngoba mhlawumbe ungasamanelisi noma kukanjani uthi unesicelo wena futhi uthi leyo ufuna ibili sobala manje ungabi osizwa mhlawumbe ngomakhelwane uyizwa ngabanye abantu uyizwe kuyena nje bezokutshela ezokutshela njengamanje nangu usithe uyasho ukuthi nangu usithe uhleli lapha usekhumule ngishinzile kodwa manje kunento eqhubekayo phakathi kwabo bobabili uzwe icela ngeke ngivume siyacela usiyazi azozikhulumela la phambi kwami ubani useloyo akuchaze ukhona nje phambi kwami seniyathandana. Yebo sathandana Niyaqalana nini? ngibonile nami ukuthi nene lo muntu ungifanele because ngiyambona unayo ifamily e-right. Labantu ngitshela ngabo ukuthi angiwayengagana. Hayi umbhedo ke lo ngichazela wona. Umbhedo lo ngichazela wona wena. Umbhedo lo ngichazela wona. Ngilalela phela Mangcobo. Ngomnithi wani Mangcobo wethu awusho sithini. Qhubeka mfowethu. Bayabheda labantu ongichazela ngabo. Ungcono ubaba lo ngoba unayo ifamily yakhe ngibona ngathi vele umuzwa la ekhaya uzokhula wani. Let's try ngilokhu ngizothandana ngizoshada naye. Indaba ungangeni nabafowabo babo kandudala. Ayekho sebenzayo bona. Wena ufuna imali awuzela ukuthi uzogana uzondliwa obani le mali le yendoda kanti uyenzeni. Mangcobo ngiyasakwazi ukuphuma. Ngiyasakwazi ngoba ngoba Mangcobo ngicela ungizwe. Ngicela ungizwe ngoba echaza nje ukuthi ngiyasakwazi ngeke ngikwazi ukushiya umuzi abamncane ngubone uyawo. Kwathelwa ngenyongo kabamncane wasekhaya. Masaphuma udliwa moya amankentshane ngikhona. Ngakwazi ukuvusa umuzi kababa. Hayi ngcono uhambe mina le khansele no. Hayi ngcono uhambe mina le khaya. Ngcono uhambe mina le khaya. Hayi lalela mama. Cela ulalele mama. Mama. Ngcono uhambe mina le khaya. Cha ngiyakho bamkwadeni asihlale phansi sixazule kahle. Ngomlanda nje mama uzoyizwa kahle. Asihlale phansi sixazule kahle udaba lo. Akekho umuntu okufanele ehambe. Siyathi sixazule ngendlela e-right. Ngoba eshilo lo sibhalile baba umgabadini. Ngicela njengoba engibiza kakhulu into esile eqondile. Baba umgabadini njengoba nawe ukhuluma nawe. Mangcobo wami ngimthandayo. Ngoba ngilandela ukuthi uze kahle ngoba ngilande neqhule. Kuzokuchazela ukuthi ngoba kade ngichaza eqaleni ngeke ngibukele umuzi wabo bomncane owa ekubeni usize kabo bomncane usacela nangenyongo. Angisho ukuthi nawo angeke dada ngicabangela umuzi wasekhaya. Angakayivumi. Sithe indaba ungenza isilimo. Ngiyakubuza sewathula manje indaba ongenza isilimo.
njengoba ngichazile nje sisifana ukuthi ngizomgana ubaba lo ngoba ngiyayibona ifamily yakhe ukuthi iyani. Angeke ngikwazi ukugana lapha engihlala khona ngoba abantu bakhona abasebenza ayekho osebenzayo and futhi inhliziyo yayiphakela ngiyamthanda nami. Uthanda umshonali wami sithe. Angizobe ngicela ukuyixazulula le. Ngoba echaza nje ukuthi lapha nemzansi kubaba omncane. Masuke uphinde into eyodwa ngifuna khona uzongizwa kahle Mangcobo. Amapholo kwamuhle wami. Ngiyacela. Into okunye nje kade nahlala noFeni ngizwana nikhanya ndawonye. Ngiyangibona into engaqale ibe yinhle futhi niqale ngokufundana. Indaba engasezila kwami kahle. Sekunesikhathi engasezila ekhaya. Isikhathi eside ake sele kwashona indoda yakhe akabeki la. Kanti indoda naye ibuye ihlala naye. Mhlawumbe kwenza ukuthi phela umuntu mayizile umuntu wesifazane mhlawumbe usuke engaphumi mhlawumbe usezowakhuleka ngoba la kade bayiqala lento bazongenza isilima manje. Kahle kahle mina ngijwayela kabi. Yini lento enenzayo? Ngijwayela kabi mina dlala. Mangcobo manje ufuna ngenzani? Ngifuna ukufonela ubaba. Mangcobo senda sami ungayenzi le nto. Ngifuna ukufonela ubaba. Mangcobo lento silungisa nje Ngifuna ukufonela ubaba. Ingakho kuthi asiqale kwena nje. Mangcobo. Ngifuna ukufonela ubaba. Ngifuna ukufonela ubaba ngijwayela kabi. Ungayena ngijwayela kabi. Mangcobo ngizosala la. Mangcobo ngizosala kahle lento ngoba siqale kwena nokuthi sazobiza wonke nomndeni ihlale phansi bese siqale kwena nje njengoba. Nize ngiqale mina kade nayiqala lento ngoba phela bese sichazele ngoba uthi ufuna ukufonela umkhwe wami. Umkhwe wami nje sizocela nje umhlangano umndeni wakini nowakini. Hayi ngijwayela kabi. Kodwa nje uyabasho udlala uthi usazocela isicelo kuwena ngoba mhlawumbe ubiza umndeni ubezocela kahle kuwena. Ngingabiza umndeni ngingakutshelanga. Ngeke ngivume. Kodwa Mangcobo awusalalo nendlini kade ungalala ushuthi uthandana noSithe. Mangcobo bafana ngijulukise ubade ngisho nje ukuthi sesinesikhathi salana noSithe ngoba sibalela ukuthi umuzwa ngaba omncane ungawo. Ngeke ngivume le. Ucela nje uzame ngayo yonke into yakho ukuyamukela. Wena Sithe waluthulile nje waluthulile. Uyayithanda lento ngeyenzeke le nto. Mangcobo bandla Ngiyangizwa wena. Ngicela Mangcobo sicela ucabangise kahle lento. Ngiyacela bandla. Ningangenza isilimo. Ngiyacela. Uyemanini lo khona umbuzo engicela ukubuza lo wathi ngibangifoni nje lapha baba uMgabadini baba Mangcobo nje banayi kumina uthi Mangcobo ufuna ukufonela ngazi nokuthi bakwaphi noma babezana kanti mhlambe awukazi ukuthi uhlale phansi nabantu bomndeni into enivele ngayenza noSithe ngisecela ningakaze ngixoxe nabantu bomndeni. Mphathi wohlelo kade ngichaza nje ukuthi siplana ukuthi noSithe asiqale sifike soqala sikhulume naye qala Mangcobo ukuze simazise before sibize imndeni. Singaba nesibize imndeni abone uqhamuka umndeni akwakhe engazilutho. Yengakho ngithi mina ngimvimba ucingo ukuthi ngaqala abafonele abatshele obadi phone. Uqala uthola ipermission kuyena. Yena ukuthi siyacela ukuthi sibize umndeni. Yilokho nje bengicela wona ifoni ngisazothi bengicela sihlela la ngoba ngifikile nje lani ngizocela ukuthi ngixazulule inkinga ukuthi ngizocela kuyena umakoti wami ukuthi sengicela ukuthatha isintu ngangapha umfazi abomncane ngoba ngiyabona umuzwa wabo bomncane ukuthi uyawo ngikhona and ngoba ngichaza ukuthi wathela ngeyongo lapha ekhaya abomncane manje ngizocela la kuMangcobo-ke ukuthi ngiyamthatha umakoti omncane azoba kodwa manje into ngendlela asho ngayo uMangcobo ukuthi ngahlala into yakade nayiqala ade nayiqala vele kusekho esekhona umfowenu wakababa omncane lomsho noma mhlawumbe into eniqale esehambile emhlabeni because nawe ufuna ukwazi iqiniso ukuze kwamukele lento oyishoyo phambi into eyenzekile esekhona yini emhlabeni noma esengasekho yenzeke cha kuba iqiniso Uya lekhaya. cha yenzeke ngasekho mphathi wohlelo sithini yenzeke ngasekho Yebo konje engasekho ngoba ngakhuluma nawe singathi yabona kanjena la ekhaya la kwakho kunjani manje mase ungabe ngaphansi kwami kusithembu sami kodwa koqala sikhuluma noMangcobo yabo kuthi sakhuluma lokho sixoxa noSithe saza kuba siyathandana naye yabo sesavumelana ke manje ukuthi sibuye sizocela ke kuMangcobo yabo akuyona into esayiqala umfethu waba omncane sakhona emhlabeni. Sengicela ungihambela kwami. Umuzi wami lo. Sengicela ungihambela kwami. Cela ungihambela kwami. Umina sakaqeda ukukhuluma lento.
Angike ungaqala Wena dlala indaba njalo uma ngikhuluma noSithelo. Ngiyacela nje ngicela uhlale phansi mama. Cela ungabela kwaNosithelo. Uhamba nje lento ingakalungi ngifuna ilunge lento. Ngeke ilunge lento Sithelo. Ngeke ikwazi ukulunga. Bazalwane, ngiyacela sihlise umoya. Sixoxeni kahle nje wachaza ubaba uMgabadini. Sixoxeni kahle nivumelane naye. Asizi ukuxabana ayekho umuntu ozoxabana nomunye. So ixoxa kahle nje ngomoya orathi. Ngeke ikwazi ukulunga. Manje ukuthi ngisacela ke into engibone ukuthi nani bafethu becrew. Into engakwazi ukuthi ixazulule lento. Ngicela nje uMangcobo angivumele ukuthi sihlanganise imindeni sibonane sonke sizame ukuxazulula lo. Ongithandayo ngoba mase ngifike noSe ngazama ukumbonisa. Sekukhona osekuhleli emqondweni wakhe. Ungalokhu ufaka use wena kule nkulumo. Usengene nje Ngeke ngikwazi mina ukuyimela le. Wedlala, ngeke ngikwazi ukuyikhuluma lokho. Usengene. Ungene kanjani? Ngoba Ungene. usuzwile Ungene emshadweni wesuse. uzoba usafana uzoba Masuloku ngingizela wena. Angingizi ngikutshela iqiniso Mangcobo. Ungenaphi endabeni zami nomshado wakho? Mangcobo ngicela ungizwe kahle. Ngoba sifika nje sochaza kahle. Engizokho ngithatha into eyodwa. Angisabona afanele ngithatha into eyodwa. Wona kufanele ngihambe nje wehlisa umoya sikhuluma indaba ukuthi sihlanganisana ngomndeni. Ngoba manje ngeke sajika lento. Mgabadini akathi uma sengiyona yini kodwa ke usuyongixolela mina ngosho lento owathi uyifu usibhalele. Mangcobo ngendlela sibhalela ngabo uMgabadini. Usho wathi kwakuka nje kulokhu khala kanje lesimo lesingokuthi ngesalungisela ngoba vele uyasho ukuthi nangu umfowabo unkosikazi kamfowabo omncane kuthiwa vele usayithwele. Yabona ke lento enenzayo isalungiseka manje ngicela ningiphumelele. Ngeke isalungiseka lento.